Ngiyanidodisa njengamabomu bafana. Ngiyanitshela nje ngoba nami ngake ngaba ngangani. Ngaba nalowo 18 years benu ngoba seniqala nivula amehlo. Nganginawo nami leyo nto leyo 18 years. Kudala ngo24 5 lapho ngangingako ngangangani nami yabona. Ngiyanidodisa nje enye ama challenges abakhona. Ngiyanitshela ngiyanicobelela nje. Thina lasibhayiza ngoba vele yayingekho nento kanje okwazi ukuyibona ucobeleleke kangaka uyabona. Uma kukho into busy ngamfana wami osuku uzoyenza, funa uqinisekise ukuthi yonke into ongahle uyidinge ephathelene nalomsebenzi ozowenza nje manje kufanele kibe seduze. Ingabikho into ozothi mayidingeka sokuyisikhathi sayo bese kuba ukuthi wena kufanele usukume uhambe uyoyithatha ngoba kuzobhimba. And ukuzobhimba ngeke uzukholwe, uzokhalela ukuyikhandla kwakho nesineke sakho ozobususenzile uqala umsebenzi. Kuyakuba khona isikhathi la khona uthola khona ikhasimende mfana. Ikhasimende uyolichazela mfana ngobuhle bempahla. Likutshela icustomer ukuthi cha bhuti sorry anginendaba nje angiyidingi lempahla angiyithandi. Ulichazele lize lizwe ikhasimende kangangokuba kanzima nakhona lithi selikuzwile bese kuba ukuthi icustomer likutshela ukuthi ayingeke kodwa ngiafford bese wena kuba ukuthi wena uthi I know relax mama imini ozokhokha khokhelela impahla ngiyakupha ngoba ngikuthandile. Uyawuthi ke mfana impahla isibekiwe lapha icustomer lizohamba nayo selemuke leyithatha ngoba nakhe kulula yonke into uyalithengela nale mpahla lithengelwa uwe. Ikhadi lakho selirate limile litempo ikhadi. Nanku umshini usobala mfana. Ukuba ikhadi uzolifaka manje ushutheke lonke ikhadi mfana ukuze ukwazi ukuthi lempahla ikhokheleke. Liyabe selithi customer kuwe. Wo bhuti kancane. Plastic please. Leyo nto mfana yokwenza usuke lapha esigamekweni uthi uyolanda uplastic uyobuya ikhasimende seliyidikilile impahla. Ukhalela isineke sakho mfana nakho konke ubusukuzamile emzamo. Into isilene emaqakaleni wena yonke into usawolanda into kuyindawo yini ekusindi into yonke uyiqoqo ibekela into uma uzokwenza into ibekela eduze ngathi ungayigodla nangesandla mayethi plastic please uthi here it is.